Ngoba wena umntwana wesibusiso. Therefore ugqoka into engelutho. Bese ithi mayisingene kuwe. Kube ngazuthi yakhelwe kuwe. Kanti idalwa uhlobo. Uma ungazazi ukuthi ubani wena, let me tell you something namhlanje. Abantu abangakufuni bayakwazi ukuthi ubani. That is why bazi yonke into ngawe engeyona. Ngoba balala ebusuku betadisha wena. Uzwana nobani? Uhamba nobani? Uyithenge. Uyikhokhela installment akona ucash. No. Abaxakanga yiloko obusiswe ngakho. Baxakwa ukuthi uhlobo olunjani lo muntu. Bayakufuna bakuthole. Ma kwenzeka bekubona noma bebekuhleba izolo. Mabekubona ngakusasa bahleka nawe. Noma befika kuwe njalo kuba nento engathi zintsha ngawe. Sibakhulise kubona. Ngesikhathi-ke bebhizi nawe ufanele wazi ukuthi kusuke kumile okwabo. Yiko lokho kubenza bangayi ndawo. Ngoba impilo yakho akuyona impilo ongayitadisha uhambe. Ngiyangizwa bantwana bomgogo. Impilo ephilwa wuwe akuyona into ongayitadisha uhambe. Ufuna umiswe okwakho. Uthile nokulandelana nawe. Makuneyimoto makhaya uneyimoto zaye zaba u-3 noma zazaba u-4 izomdina ukuthi uneyimoto eziwu-3 and then bese ethi asiyi-check unyaka ngoba nizwile njalo ukuthi ngizwile kuthiwa uyithengile imoto ngicela nibheke ukuthi eyawuphi ngeke mayelwa nawe akubuke dlula nje uyothatha isikhathi lento imenza ayimise zakhe Boka baba ba right la. Besho nina nje. Bethandana la. Eish. Kube ngathi bonke bethe nathi sibukela kubo. Aqhamuke lo. Eish. Ukuthi izinye izinto wena uzazi. Kusafanele sikhule. Akakwazi ukuthatha into enhle engazange wafaka into wazi kahle ukuthi noma ngaba umphostoli abomama mphostoli uthe mina usimlindile lo akubona abantu basezulwini basazolwa labantu basazothukana labantu noma ngabe babiziwe as long as besahlala kulolu daka that is why sisalinde imizimba emisha ngoba kulena nje lindela sazoba nezinto sazozizwa yingakho sufuna lo ngale wena ungaze umyeke kodwa kudlala ngawo udaka.